Uyabona? Ngena. Ubani u-Isaac umuntu oney'nkomo ey'ningi? Yabona ngoba manje usungineze lento asihambeni ke manje. Asaxoxe njengamanje ngiyokufaka ke lapho njengamanje. Hayi mina imzulu mina iphuma re nenongoro. Lona ke urumza wala endlini komusha sha. Ubani igama lakhe? IJoshua mina ikhulumeka singakiki. Ngoba iyasho iJoshua imuntu. Yangithethisa. Yazi kuthini ibantu? Joshua, uJoshua nje. Mina ibantu iyayibona mina, iyibona nina. Ayingithandisisi nibantu. Niyangithandisisi mina abantu. Ayingithandisisi. Baye. Ayingithandisisi ibantu mina ngihlale abantu bengangithandi. Mina Joshua manje manje sixoxe kahle. Wena uJoshua Khumalo. iJoshua iKumaro mina. Siwakanongoma. Imncane. Simke. Imntungu. Ngiyakuzwa mina Joshua. Ungadini manje ngisifo. Yayazi lento le kodwa. I-lipstick lento le igcoba emlonyeni. Joshua. Yebani. Yayizi ihleke umuntu. Mina yahamba. Hayi manje Joshua. Manje sixoxe manje Joshua woza sixoxe. Woza. Hawu ibantu la mina Hayi, bayeke la. iyahleka. Bayeke la. Ibantu la ikhuluma iyahleka. Hayi, iba igama yona. Bye gogo. Hamba. Ayingisazi Manje manje Joshua du. Wena inkabi yami uyazi utholela indawo yokuhlala e-right ungahlali ngathi umkingo uzohlala nami endlini. Ube right ube ne. Iba igama rayo. Mina Eh. Thula. Iye ihlala nayo. Hayi kuyahlangana. Yenziwa njani manje leyo nto lo? Ye wena, kanti uhlanya ngempela. Hey, yenziwa nje mfana wami le. Hayi lento amasiko wenzayo. Ha, ngoba usayibhema. Hey, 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 angisanganeli. Hey, lungile awusikho. Ubani manje lo ubani? Ma PSD fihla ngaphi? Ngifihle. Iyapi? Hawu. Ngena! Hawu. Nkosazana. Man, hey hambani. Wena. Niye wena. Ungangixoshi kumastendi wakho. Ungangixoshi. Wavumela omunye umfana ekwenze nje. Cha, lalela wena baby. Uthi bengilinde ukuthi afake S4. Hayi shame uzobona. Nalokuthi ngihlonipha abantu besimame. Akulungile ukuthi gender based kubantu besimame beyibone ukuhlukumezana kwabantu bobulili obuhlukahlukene. Hayi, okay, uright kodwa. Ngi-right mama wena njani? Ngiyaphila, usuyajima yini? Esikhona u-six pack engiwubonayo la ukuthi Eh? siyavela. Kahle wena. Uyabonakala. Hayi ngiyajima. Ngiyajima lezi zinsuku ma. Hayi, ngiyabona iyavela kancane le six pack. Hayi. Uqosiya. Awuyazi phela yazi ngidinga ifavor. Ngifavor ma. Ngibesacela ungiphe 50 rand, ngifuna ukuthenga ama-Friday 10 rand. Hawu. Yazi wenokuthula. Thulo. Ayi ayikho nje ngile nginakunika nje u100 rand kodwa ma. Hayi, ayikho inkinga. Hawu. Thi ngibhekele ma. Hey ungithinta kamnandi manje. Cha. Nawu mama. Ungakhohlwa-ke ke kulo 50 rand bengiwucelile. Okay. Hayi lokuthulo manje mama wagcine wacabanga wafika apha ngale nto esasikhulume ngayo yokuthi phela awu cha mama hey ngiyakuthanda. Hayi yabona-ke iyona-ke lento esixabanisayo. Iyona-ke lento esixabanisayo. Hawu Ngampela, hey futhi Ngani, ma? ngihambe. hawu nokuthulo. Nokuthula. Nokuthula. Nokuthula.